ngixolise ngalapho dadewethu. Sisi, kuneqiniso ekufanele ngilikhiphe. Udadewethu lo ngazalwa ngingedwa ngima udadewethu wa-adoptwa. Ubaba wayeshade noma cause nami ngikwangaphandle. Ubaba wayeshade noma wayengabatholi abantwana. Kwasho ukuthi ufanele ehambe efuna umntwana mase besibhedlela beyo-adopt umntwana. Emva kwalokho wabuya naye usisi Fezile ngamthatha ezusisi wami. Kodwa ngiyabona manje ukuthi uthando lwa-develop. Kumele ngimtshele iqiniso yize ngamazi baba wakhe. Kodwa awuyena wale ekhaya sisi. Ngiyaxolisa ukwazisa lokho. Sicela ubufakazi singakwazi ukuthi siphinde sibuye sinikeze i-DNA test because emva kwayo yonke into osudlule kuyona. What if isitori osenzayo manje for ukuthi ukhave yonke lento ofuna ukuyenza wena? Ngicela usasa lethuba ngibingelele mbukeli we-Black Life TV isiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Bazalwane, sesiphinde sabuya-ke size no-part 2 namhlanje. U-part 2 womndeni wakwaMakhanya. If ngizokhumbuza kahle, usisi wayenenkinga ukuthi uhlukunyezwe usisi wakhe omdala okade buye emendweni ngoba angahambanga kahle la kade eganele khona. Kodwa manje meseyibona ngathi usengaba nomdlalwane nodadewabo. Ngoba udadewabo uyi-lesbian. So sasesalibuka lo daba ngase ngiyabona ukuthi kubalekile bafethu ukuthi sithole i-DNA test ngoba usisi omdala uyasho ukuthi hayi cha ababona bandawonye usisi omncane waye-adoptiwe endini uyakwazi lokho njengosisi omdala. Sesekasiphoqa ukuthi sisebenzisane nomndeni wamakhanya sihambe sowenza i-DNA test. Nanko ama results sibuye nawo. Cela ngiphelezele sihambe sekuloya mndeni. Into ebuhlungu ke bafethu sifike sibhekane nayo nifeni sibhalele eminiqeda ukusibhalela bese kufanele nikwazi ukuthi nikhiphe le ndaba abantu bayizwe bese niyasaba. Emva kwalokho ke manje sefanele ngincenge ngikutshela you can do this, you can do this, and at the end of the day ngifuna istory phela ngoba nami indaba ngiyayithanda ngithi ngifuna ukusiza phela ngoba umsebenzi wethu as Black Light TV ukuthi senze kanjalo. Asenze kanjani? Asambeni siyobheka lapha sibone ukuthi uba somthola umdala sizobaqhathazela nanka ama results. Asambeni. Sawubona mama njani? Yebo Mlangeni Magasela ngiphuma kwa Black Life TV. Ngangibhalele osisi la ekhaya uFezile. Kukhona ishaye naye ngosisi wakhe omdala. So ngingafisa ukuthi mawukuthi awunankinga ngicela ukukhuluma nawe regarding that because khona sikuphethe sifisa ukuthi umndeni ukwazi. Okay, ngiyabonga. Sokuthatha leli thuba kubingelele mbukeli we-Black Life TV isiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Nje bathe sekuchazelile-ke mbukeli wami ukuthi sesiphinde sabuya no-part 2 ngoba kade kusiphoqa kufanele sithole izinto ezithize ezizokwazi ukuthi ziprove ukuthi ngempela lokho kushiwo usisi omdala akulona iqiniso. But asisho ukuthi nje basikuprove ngoba sikuvumela ukuthi usisi omdala unalo ilungelo lokuthi enze ngendlela enza ngayo kusisi omncane. But this time ngi-decide-ileke bazalwane ukuthi ngicele u-anti wala ekhaya omdala ukuthi abe khona-ke kulolu hlelo. Samncenga-ke bafethu bathi ayikho inkinga uzokwazi ukukhuluma cause yena akanalo ulwazi lale zinto. Ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Mina ngicela ukuthi lethuba ngibingelele. Sawubona njani? Yebo njani? Ngiyaphila sithandwa sami. Ngiyaphila. Mlangeni Magasela njengoba usuzwile from Black Life TV senza uhlelo elithi izinkinga zomndeni nakusengithi skip imfihlo. Inkinga zomndeni sasibhaleliwe-ke mawami sibhalelwe usisi uFezile. Mhlambe mongangichazela ni related kanjani nomntwana? Ingane kamfowethu lezi. Ubaba ukhona akasekho. Mfowethu ongasekho mdala kunami. Okay, wayesibhalelile-ke wachaza udaba ngazi noma Fezile ngilisho noma uzolisho? Hayi, ungachaza. Ungachaza? Yebo. So uFezile wayesibhalelile kwa Black Life TV wathi unenkinga nosisi wakhe omdala uhlala naye. Usisi wakhe mekade eganile waseyabuya ngizathe ezithile esingazange sikwazi ukumbuza ngoba kwangahlangene nathi lokho.
Kodwa into eyayimphatha kabi kakhulu ile yokuthi uFezile asahlelisekile kahle ekhaya ngenxa kasisi nje bebuyile. So izinto ade zenza usisi memncisha ukudla noma bahlukanisa ukudla sebepheka ngamabhodwe ahlukene noma khona abantu abamvakashela usisi athethe angafuni. Sathi mesimbiza kusisi simphenya ngalolu daba waqale waba nenkinga nje ukuthi abe kumakhamera ngamncenga kodwa wagcina ekwazile. Wase simechaza udaba wagcina esishilo ukuthi uzizwa enama feelings akhe udadewabo. Yena lo. Ngambuza usikanjani wathi ngambuza usikanjani ngoba udadweni nizalo mama oyedwa nobaba oyedwa because uFezile wayisho njalo kuthini. Wasethi hayi waye adoptiwe. Hayibo. Adoptiwe ingane la ekhaya? Uthi hayi waye-abdothiwe phela yena mdala so sasesiyamkholwa ke kwase kuyasiphoqa ukuthi siqhubekele phambili zama ukuthola usizo ukuthi singathola kanjani ukuthi siqinisekise lento yakhe nangempela waba khona futhi ukuthi azosinikeza yabo izinto zokuthesta ukucheck ukuthi ngempela bahlobene. Nina senatsha kangisho ukuchecka ngenxa lolu daba lolu. Yes mekuphoqa ukuthi sicheck ngoba sifuna ukuthola ukuthi uqinisele kangakanani lokho akushona. Hayibo. Hey, ama-results kodwa ngiwaphethe it just that usasawavule bengifisa ukuthi ngiwavule khona wonke umndeni ukuze uFezile sikwazi ukumsiza ngokuphelele. Uphi yena lo noxolo lo? Uphi noxolo Fezile? Ukhona. Ngicela ningibizele ngizozwa le nkulumo engaka. Awuyazi inhlobo nje ukuthi ngine-adopter la ekhaya. Ayikho ingane ya-adopter la ekhaya. Ingane zikamfowethu lezi. Ngokwazi kwami mina wakhulelwa nje uSkwiza ngangikhona yonke into nje. Wayibeletha nje ingane wakhulelwa nje isikhathi esifanele enesisi esikhulu. Hayi kusho angiyazi mina lento ke ngiyayiqala le issue ke le ngiyayiqala ngqa namhlanje lokhu ngazalwa ngaze ngizwe kisake nje. Sengicela ukubuza uma singathola cause ama results nama ngikwazi ukuthi athini. Mesingathola ukuthi ngempela kubona abandawonye mhlambe wena ma ungalithatha kanjani lolu daba? Hayi ngeke ngazwela kakhulu. Into engekho nje le angifuna nokuthi ngize ngicabanga ngoba ngiyazi ukuthi into engekho. Ucabanga ukuthi if noma kuthiwa bona abandawonye kuyamnikeza igunya lokuthi afune ukulala Nhlobo nje sidala noma kuthiwa kubona abandawonye ihlazo nje lento ngitshelayo ntombazane. Ihlazo ngoba lezi ingane ezikhule ndawonye sizazi ukuthi izingane kamfowethu. Ngaba ihlazo nje nechilo straight nje angiyazi into enjena yeyibo hayi ngiyayithuka uphilile kodwa usisomdala ekhanda nje hayibo uthi akubona mhlawumbe ubuye sehlanye emendweni but nangazi niyibona impawu ezihlukile eziweird nje hayi mina ngaze ngaphandle ukuthi nje unokuyivalela nje phela sesitshe mhlambe inkinga zakhe ke mhlambe personal zokuthi mhlambe usanaleyo nto ukuthi yabo emendweni wabuya kanjalo ngiyakuzwa nje ilokho nje angazi mina ukuthi seku beyond sekudlulele ngalendlela ukuthi ufuna ukuthandana nengane yakwabo. No ngiyakuzwa sithando sami ngicela uFezile ubudlelwane bube njani after sambili? Ubudlelwane uqhubekile nje kwaba njengoba ehlezeni ngoba ngisho ukuthi waqhubeka washintsha ibhodwe. Waqhubeka washintsha ibhodwe. Waqhubeka noma uletha abantu wabehave ngendlela nje bekufana awulukho ushintsho lenzeka since ngafika kufanele kwafana. Uma ukhuluma naye mhlambe name kanjani because ngalela langa wahamba ngathi umuntu okukhalayo ngathi kumina phela umuntu umekhala ngengisi uyayisola ngesenzo sakhe. Akhalangi mina wakhala because wathi angizalo la ekhaya yena okwakhe nje wenza ukuthi ayivalele endlini wayivalela ya mina wasala wakhala ngakholwa ukuthi ngempela ngazisho kanje engibonise nabantu. Mhlawumbe if I may ask ulindeleni kulama results ikuphi ongakujabulisa? Ongangijabulisa lo ongangijabulisa ukuthi kuthiwe isekhaya la cause uma nobaba bangikhulisile lana sengijwayele la awukho omunye umndeni nje engifisa ukungibe nayo ngoba no-auntie ekhona nje wona umndeni engikwaziyo awukho omunye futhi nokuthi abasekho bona emhlabeni ukuthi bengitshengise ukuthi bangithathaphi kwenzakalani so ugcina ungayazi imvelaphi yakho so nje kungangiphatha kabi kakhulu ukuthi
ukuthi angizalwa nayikhaya nganzima empilweni futhi ngiqhamuka phansi ngithole umndeni. Okay, ake simthembe uNkulunkulu sonke lokho akusho sisi mhlawumbe khona into ekhona kuyena mhlawumbe udinga ucwepheshe abathize yabo. But uMagasela angakhulumi kakhulu ngoba akalazi udaba. Ake sithathe leli thuba simbize sisi sibone ukuthi yena mhlawumbe because ngicabanga it's fair ukuthi sivule ekhona. Yabo. Makabe khona. Yize noma ngingayidingi mina. Ngoba ngiyazi ngine-show. Bukele Black Life TV nje ubumuzwa ke udadewabo ka baba kaFezile. U-auntie thina ngolimi lethu lesiZulu angazi noma ke ngizokusho wena ukuthi nina ngokwakho nazini kodwa thina sazi ukuthi u-auntie uthi yena kwaziyo ukuthi lengane eyala ekhaya kaMakhanya so lokho onye ukusho dadewabo omdala akakwazi and yamthusa yonke lento nje iqala uyayishaqa okuthi udadewabo athi yena unemizwa kadadewabo sesithola ama results sizobe sisiza ukuthi ngempela kuzokwenzakalani asingasimosha isikhathi bafowethu asamenze somlanda phela usesomdala abuya azobhekana ney'nkinga zakhe lana. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Unekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi nenhlanhla nogazi. Umvusankunzi iyaqina idonke piri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order, sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu-600 uthenga okukodwa uthola ku-5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka-1 February kuya kumhla ka-28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Welcome back mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sesithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Sisakona kumndeni wakaMakhanya kade sikhuluma no-auntie sakhuluma noFezile. Umuntu ade sisishade ukukhuluma naye udadewethu la eceleni. Sawubona sisinjani? Ngiyaphila sisinjani? Ngiyaphila sithanda sami uzwamuhle. Ngiyabonga. Uyasonka nje vele kusonke into zakho. Angiyiswa nje ngisathi nje ngiprofessional. Hayi, okay, kulungile sithanda sami. Asingasimosha isikhathi u-auntie ukhona la ngithi alikhumbula udaba lethu. Yebo. Seyibunjani ubudlelwane between you and your sister? Safana. Usanemizwa yakhe? Ngingasho kanjalo because akalukho ushintsho. Usamthanda? Yeah. But awumphakeli? Esinokuthista naye ngalapho vele. Ubani? Because akazwisisani nalento engihlezi ngikhuluma naye. Awu kodwa nawe ubhekise kumuntu onjani manje umuntu mengaqomo wena mekuthiwa umfana kusho uzongihlukumeza. Angimhlumezi ukuthi kuyazenzakalela. Ukudla umntwana noma nipheke ndawonye phela cause nabandawonye. Into engiyibona kuyena shothi isikhathi sisukane sihlangene kwaba khona nje okungazwani kwethu siphuma sihambela nje sitshe ngithi ngifuna ukushawa umoya naye. Because asokhuluma kahle. Safike sathusita naye la ngikhiphele khona. Kwahlala njalo. Yeah, cause manje ngifuna ukulungisa. Auntie, yazizwe igaxa zakini zengane zamfowenu. Mina ngiyazi lento. Uthini? Wagcina umenze kanjani umfana? Ngamkhipha. Endlini. Cha, Like take it out, shawo umoya shawo nje umoya. azama ukwenza ukulungisa izinto. Or as sisters. Yena ngasho kanjalo kodwa mina akukho kanjalo. Ingane yake nje lena. Kanjani ana? And Fezile ukusho njengoba usuqhamuka usuyotshela u-auntie nje indaba zethu kwenzakala ngobukhozi u-auntie akahlali nathi. Sengihlezi ngitshephe yawudukuthi. Cela nje futhi ukuphululeni lento. Sike sayikhipha nayo. Khathi siye ePresident angazi ngisho ukuthi ufuna ukukhuluma nawo. Hayi ngikhumbule leyo nto. Because ngangithi ngifuna ukuthi sizame ukulungisa izinto because ngangibona ukuthi usadilele leyo nto.
Hayi, asikaze size siyikhiphe Wona amandla futhi Ayikho express lento ayishoyo. ebenganginawo for iy'tolo zaka not ukuthi ngiye mhlampe endaweni ezi-expensive. Okay, and nangoku usisiyena lo uthi unemizwa ingane. Hayibo. Into engasoze nje yenzeka leyo. Kuzobumbani anti? Ingane yakwenu, le ngane kamfowethu lena. Kanjani? Kahle, into engasoze nje yenzeka lento ekhulumayo, into engekho. Ukhuluma into engekho nje. Hayi, shuthi sekwelamula amadiye. Manyala mani lawo okhulumayo ngempela enganeni. Ufundisana izwe lonke njengoba nibiza amakhamera nje nibizele lento lamanyala. Hayi mina ngokwazi kwami ngazi ukuthi uFezila kene wabani baba. Wakuthi ukuthatha phi lokho ngoba uyingane nje. Ngikuthatha phi ngimdala phela nginaye yena wafikela kumina. Mina ngimdala ke mina ngikhona mina. Inkinga anti asihlani nawe. Wena ubuhlala emzini wakho. Uma wakho wayekhulelwe uSqueezer Nkosi yami wakhulelwa. Ezeshona nje uma nobaba wena wawukuphi ngoba kuze kushona ubaba nomali thina sasihleli sodwa la ekhaya anti sikudinga. Wena sihambe sifuna izwe lonke leli singakutholi. Sihlupheka sinoFezile. Wena wawukuphi? Ngoba engaka nje uFezile ukhulisoba ukhuliswe yimina. Ukhuliswe yimina mina lo. Ngingakasebenzi. Ingakho akusuthatha iadvantage ayikho Kanti ushone nini bafethu? ayikho anti advantage. Usanda kuyishonela ubhuti. Manje indaba esethi umkhulisile Understand ukuthi ukhuluma ngani. Imake anti ngicela ukubuza njengoba uthi wena angimkhulisanga udadewethu ubukuphi wena kushona umani ubaba? Mangikhona. Sihlupheka la ekhaya uma esengekho nobaba wena wawukuphi? Okay, mina ngicabanga ukuthi into ebalekile ukuthi sizama ukubheka ama results lapha andazosiza ukuthi sibone ukuthi siyaphi nalowo muntu. Hayi anganilamule Nkosi yami kathi nizoqeda lo sathana kulengane. Ngoba phela kusho ukuthi usathana. Usathana kanjani? Sekusathana yini Usathana. Imake Ukuthi ufuna ukuthandana nengane yakwenu. Ingane yakini le anti kuyicala yini ukuba nemizwa nomuntu kuyicala yini? Kuyicala elikhulu. Manje uzongivimba kanjani ukuthi Amanyala. Uzongivimba kanjani ukuthi ngithanda noFezile? Uyazi ingane yakini. Angimazi kuphi. Awumazi. Hayi ngeke Awunabo abantwana naye? ngidinga umkhuleko serious ngikona inkinga enganeni. Asingasimosha isikhathi bafethu ngicabanga ukuthi aninginikezeni ithuba ngivele ngizama ukuvula la ngithola ukuthi kwenzakalani. Hayibo. Yeah. Hayibo. Nakuseqhaqhazela mina-ke manje. Awukwazi ungaqhaqhazela into weird nje le nto ongazi uyizwe ndawo. Hayi. Ngicabanga ukuthi bafethu noma kuthiwa isingisi angisazi. Kodwa-ke nje u-99.9 bengibone wona ngiqedile. Ngicela ungibukela. 99.9. Mina-ke nje angidingi ngisho iphepha bengivele ngishilo nje. Cha phela ukwazi ukuvuma kanjalo. Ubhikisa iphepha. Ukuthi nje angikhumbuli mina uma ekhulele uFezile. Awukhumbuli ushonile yini kanti ubuye ushone wena ubuye uphaphame. Angikaze ngashona. Njengisho ukuthi Kusho ukuthi kube sesitanga wena ngabe sinenkinga. Ngabe ngoba uyaphika. Manje manginemizwa noFezile manje iyiphi into ezivimba noma ngabe kuthiwa sekuyileka ama-results. Your biological sister. Ungitshele This nje is a sona mental esingaka ukuze kukhishwe ngisho amaphepha ungitshele uyenzelana into yenzayo mntakamfana. Mental issue lena ngeke. Umthanda kanjani usisi wakho umthanda kanjani? Ingoba ngika-resign ukuthi angisafuni ukuthandana nabantu besilisa ngifuna umuntu wesifazane ama-feelings Umuntu wesifazane wakini yini? ngafola in love kuyena akekho omunye umuntu engimuzwa ngimthanda. Hayi ngeke. Manje njengoba ngimthanda-ke kufanele ngenze njani? Cabanga khona ngisho umuntu omdala ngokusho lento le nonsense oyishoyo. Ngeke uma ngikuthanda ngiyakuthanda Fezile.
Mawukuthi nibona ukuthi nginenkinga seningahamba-ke ningise kubantu abaphezulu abazongisiza. Because vele yebo ngihlukumezekile impela emshadweni wami, kodwa uthando. Manje mina inkinga Themba ngikuthandi nje, anginayo imizwa yakho. Ngisho kuthiwa sona Wema, ngiyaxolisa, shame ngiyaxolisa auntie. I'm so sorry. Ufezile bafethu wala ekhaya. Ngiyaqala ngqa nami ukubukana nalama results anje, but wala ekhaya based on into asitshele yona lesisade sisiza udokotela. So nginalento le ethi kanje kumina. Ngicabanga ukuthi sisudinga usizo la ngempela. Uyalidinga siyacela bandla. Cani sizamele. This is a Uyalidinga. mental issue and Uyalidinga. Inenkinga le ntombazane, inenkinga lengane. Okunye yona auntie ngiyaxolisa. Amanyala lawo. Ngiyabona ukuthi nawe so emotional kodwa bengifisa ukwazi ukuthi mebevele sebeke balala benofezi. Ayawavuma. Uyahleka. Nawe udinga usizo. Sisilale. Wayengiqambela amanga. Wavuma nje nawe. Nomsabancane. Wona 2. Wona 2 years. Awukho right mentally kwayiwena. Akekho phela umuntu ozwala okhumbula ukuthi walale na 2. Anti ngicabanga ukuthi usizo ladingakala la ekhaya. Kakhulu. Ngiyaxolisa. Uyanqanda na anti mhlawumbe ekhaya kumkanjani nabo abantwana yanqanda ukuthi usuhlala nabo kancane umonisa isimo. Kodwa ngizocabanga ukuthi bahendo vele kocepheshe. Hayi njengoba ngifikile nje vele izolo ngizovakasha nje. Shuthi bengibizwa yilo lento lena. Iyona into ebengidonsa nje ngize ngibakhumbule. Khumbula umuzi kaBhuti. Shuthi yiyo lento lena. Ngifika izolo nje ngathi ngihambe nje ke ngiyobona lezi. Fezile right? Yeah, right. Awukho right. Noma uyajabula ukuthi ama results akukhombisa ukuthi wala ekhaya, but mina angisho kambe ungangizwa kambe because mhlawumbe ngacabanga ukuthi mhlawumbe ngiyathanda ukuzenza serious or something, like I'm a very kind person. Kodwa le issue serious for you ukuthi ungahleka umuntu omdala uyakhala and lezi zinto enzenzayo azikho right. Ukulala nodadwe nje isibinda ngaze ngingazi ukuthi ngisichaza kanjani. Sandwa sami, you need help. Uzwe ayikhalisa nje inyembezi zengwenya. Ebedlala ngengane, ganga ngengane. Sandwa sami anginankinga. Ngangibuka 24/7, I don't mind. But when you need help. Okwangampela. And awuzenzi. Angifuni ukukhohlisa. Awunawo ama feelings afezile. Udisturbed. Into enjalo nje ayikho. Khona inkinga ekhona. Ngeke ukuthi umuhle kanje bebangaka abantu emgaqweni. Awu isibutubutu sesidudle sihle kanje samfowethu. Kube lesbian usufuna ukubona udadewenu. Nesitory sakho nje umkhulisile, abazali bashona senibadala, muganile, amawishiwishi nje mfethu you need help. I'm so sorry ukuthi ngibeke ngembaba. Okay? Ngiyazi ukuthi I'm not good ekunabikeliseni izinto, but sometimes ezinye izinto fanele ifike kuthina njengoba zinjalo. Lokho kwenzile kuyichilo. Ngabusakhala sithando. Sizama ukusiza. Ngasiboba uthi balidinga kakhulu noma nengane mawukuthi nithi uselalile nayo uke wakwenza lokho kusho ukuthi nayo iyalidinga usizo yokuthi iflashe lento le esemqondweni wayo yenzeka. Awu angisazoke ngihlale. Mbukelo weBlack Life TV ngicabanga ukuthi uhambo lami liyaphela la. Angazi mengibuye I don't think ukuthi kubalekile siphinde sibuye namakhamera. Abantu abaningi le istep sokuthi babhalele la ekhaya aphinde futhi azokhuluma inkinga zakhe phambi kwenu akuyona into elula. So sisuke senza umsebenzi omkhulu behind the scenes. Sizama ukuthi simkhuthaze umuntu ukubaleka ukuthi open up noma evela kula makhamera nayo uzosizakala kusizakale nabanye. So kubalekile ukuthi abantu sigcine sibasizile. Inhliziyo yami ibhlungu and ngiyabona ukuthi mhlawumbe i-divorce khona yayenze kusisi and most people vele baye babe neyinkinga. So eyakhe vele yaba la emndenini. Ngicela ukuthi sizama ukumtholela usizo. Naye sisomncane naye fanele simtholele usizo ukuze
abone ukuthi uzoya kanjani, uzoyivala kanjani yonke lento esiyenzekile ngoba imxwaka usike wakwenza kodwa walala. For the fact ukuthi uke wavumela udadewabo ukuthi alale naye. Ngicabanga sikwakona lokho kodwa kuyichilo. Ngoba uthi balidinga usizo. Siyabonga kakhulu auntie for ukusijoyina. Siyabonga futhi ukuthi kufica ukhona njengomuntu omdala uzokwazi ukuthi ukuhlala kancane umonisa isimo. Yebo, kubonga mina ngani zami. Mina Mlangeni Magasela wafethu ngiyanithanda siphinde sibonane kwi-episode elandelayo. I'm out.